Leli elinye lamaqembu amasha iAfrican Freedom Revolution, iAFR. Leli qembu lasekwa uBishop Timothy Bheki Ngcobo, ongomunye wabantu abaseka kakhulu oyengumongameli umnumzane Jacob Zuma. Leli qembu lithi izimpande zalo zisenkolweni yobuKristu, linxenxa abavoti ukuthi bavotele uhulumeni onobunkulunkulu. iAFR ithi ingenele ukhetho komasipala kanye nama-metro ezifundazweni zonke zakuleli. The ground is fertile for the AFR to take over or to be a kingmakers of all these municipalities. Leli qembu lithi lifake abantu balo abangu-64 abazolimela kumawadi eTheku. Lithi lizobhekana ngqo nokulethelwa abantu amanzi, kanti lithi lizosula izikweletu zamanzi nogesi kanye nama-rate akweletwa izakhamuzi, nabathi bayonikeza abantu lezidingo ngemali ephansi. Bathembisa nezindlu ezisezingeni kubantu abahlala ezindaweni zasemijondolo. Bafuna omasipala baqashe abantu abakhele labo masipala. La ku-AFR ukuthi ngizophusha lento yokuthi akusizakale abantu bakithi abamnyama, ngoba ileyo nto phela esiyifunayo. So ngayithatha iAFR ngathi mina since ikhuluma kanje futhi inalento yobunkulunkulu phakathi, nami as umuntu ohands on evangelini ngangena kubona ngaze ngaba ilunga labo ngokuphelele. iAfrican Basic Republicans yasekwa ngo-2018, ibizwa ngokuthi iAfrican Basic Movement. Leli qembu lithi umhlahlandlela walo uthi bazobhekana ngqo nezinga eliphezulu lokungabikho kwemisebenzi esifundazweni. Isho futhi abantu abaneminyaka ewu36 isithanda ukuba inkinga kakhulu idlangile, la sibona bengasanikwa amathuba ukuthi bangaqasheka njalo uma ngabe kukhishwe ikhangiso kukhishwa kuthiwe 18 to 35, laba sebengaphezulu kwa35 kuthiwa bona benze njani. Sifuna lokho kuguquke nabo banikezelwe amathuba. Into eyenza ukuthi ngithande ukujoyina iAPR, ngikholelwe kakhulu kwi-ideology yayo. Ngiyacabanga futhi ukuthi kungakuhle abantu mabengayijoyina ngoba ingakwazi ukuthi mabengayinika ithuba ikwazi ukuthi ishintshe impilo zabo. Lamaqembu anethemba lokuthola ukwesekwa ngosuku lokhetho njengoba bengaphezulu kwa-1.9 million abantu ababhalisele ukuvota eThekwini. Londi Khadebe, SABC News, Espingo.